Kuyazenzakalela, kuyazenzakalela. Konke okwenzakalayo kithi kufana nokudaliwe. Wemo ezweni. Kufana nokudaliwe emazulwini. Kuyazenzakalela. Wemo Konke okwenzakala. Kuyazenzakalela nokuthi ngiqoka kahle ezweni kuyazenzakalela wema. Ngiwuthisha omkhulu, ngiwuprincipal. Abafundi bami bonke babuyile. Bakwethu ngibe nensizwa la ngiyaqala ukuyibona Inhliziyo yakho, inhliziyo yakho ithini? Inhliziyo yakho ithini? Hayi ngihlangene naye la eThekwini bakwethu ngithi angizoyifundisa ukugqoka ukuthi ngigqoka kanjani ezweni. Angiyazi le nsizwa nje ngihlangene naye la esigangeni bandla iziwokhela nje ngithi angizoyifundisa ukugqoka ukuthi igqoka kahle kanjani ezweni. UKing Uyabona? uBoss Zibiliboco ngiyathemba nawe ukuthi angazi ezweni. Ngike ngezwa ukukhulunywa Wow, ngawe. Boss Zibiliboco, Ngapha wena. nangapha. Ngathi uma ngikubona kuthiwa khona uBoss Zibiliboco, ngayithethe yithi inkosi yama-traffic cop, ngibona ungibambele kamnandi kanje. Ngathi wazongigqola ngikhumbuza ubaba umkhulu wayi-traffic cop wena. Hayi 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 ukuthi awazi umswenko wena uBrainwood lo. Angugqoka esikintshini. Ngithanda ndaba nabafana beskinjini. Anginandaba nabafana beskinjini mina angazi ukuthi uzomthini ngoba Uyabona ngigqoka mina mfokanuba, mina nje manje ngigqoke igama. uBrentwood ngiyangilokuzana ngeword uthi kanjani. Mina uBrentwood ngugqoka uyashine uthi kanje. Njengobona nje naye. Yabona mawakho kungangena inyoka ifike ilumisende la. Awutholakali uBrainwood. Yazi ngena nyoka.